Izindaba ze-1KZNTV zifundwa kuSiyabonga wakaduma yamukela nazi ezihamba phambili. Bakhala ngezethembiso abase-Newcastle. Kukhuthazwa ukwelula isandla kwabaswele. Umphakathi wakwa-31 e-Newcastle usukhale ngokubanjisa udonga iminyaka engaphezulu kwe-10 ungakhelwe izindlu zangasese. Wathi-ke lokhu kubanga bephile kanzima ngoba ezikhona njengamanje ukungcola kulandwa noma sezigcwele okugcina-ke kwenze iphunga. Lo mphakathi usho lokhu ukhuluma nethimba lezindaba njengoba-ke kuqhubeka imikhankaso yamaqembu emva kokuthi u-IEC usumemezele ukhetho lokuchibiyela ngoNhlolanja wonyaka ozayo. Iyaqhubeka imikhankaso yamaqembu ahlukene afuna ukuthatha u-31 eNewcastle emva kokuthi wasala dengwane kade kushona ukhansela uNokusa Khumalo okwavela imibiko yokuthi uzilengisile enyangeni ezimbili ezedlule. Amalungu omphakathi ngesikhathi kuqhubeka lemikhankaso akhale kakhulu ngezindlu zangasese kanye nongabikho kwemigaqo. Ingqinamba esibhekene nazo lana umgwaqo nama-toilet asikhona ukuthi sizakale nanokuflashelwa kwama-toilet asikhona ukuthi siflashele ama-toilet ngendlela eyiyo and ama-toilet ayawa nemigwaqo. Hlala nabantu abakhubazekile ababili nobaba umyeni wami sihlala sibawu4 endlini. Nginenkinga ye-toilet, abantwana bami abanali i-toilet, nginenkinga yomgwaqo makufanele bezongena kwami umgwaqo wethu unodaka abakwazi ukungena kwami noma kuthiwa kufa ama-social worker abakwazi ukungena makuthiwa ngibasa eclinic noma kuthiwa ngibasa kwaSASSA angikwazi ukuhamba emgwaqweni ngoba umgwaqo awukho. Kuba amathuba omsebenzi angekho entsheni kakhulu ikona futhi kona kusikhathaza kakhulu emphakathini. Asinakiwe-ke thina-ke njengo-31 njengohotel dala unawo wonke amawadi kodwa asinakiwe kunako konke zonke izinto esayisibone zayithusukela emalokishini. Kodwa sesiyabonga ngoba sekhona namaqembu nosopolitiki asebezama ukusondela kuthina. Siyabonga ukuthi kusho likhulu khona izinto esazokwenzeka. Umasipala eNewcastle uphethwe i-IFP ngokubambisana namanye amaqembu njengoba ithi Mshuka umholi wayo athola isihlalo sokuba usekela meya emva kokuthi enesihlalo eziyisikhombisa asithole emva kokhetho. I-NFP ithi kufuna kubuye ithi Mshuka njengoba ithi ubonile umehluko selokhu ngenile. Sizothi namhlanje simunye sonke asiphume ngomhla wokhetho lokuchibiyela ukuvala isikhala esavuleka ngokushona kwekhansela udadewethu uMroza. Sonke ngalelo langa sobe sithi Mshuka because sifuna ukuqinisa umbimbi lwethu. Abantu esingabafuni ilabe sibakhiphe emandleni ngoba ababenzelanga lutho abantu balapha e-31 for 15 years bephethe intuthuko ayikho la kodwa intuthuko iqala ukubonakala manje njengoba sekuphethe umbimbi oluholwa i-IFP lubambisene ne-National Freedom Party noTim Shuka namanye. Umholo leli qembu udonse ngendlela amalungu omphakathi ngokuthi angajoyini leli qembu ngoba egaqela izikhundla. Makuthi uTim Shuka wena ubheka ukuthi uzoqala ngawe usendaweni wrong. Mina ngithi phila umuntu ohlupekayo. So la i-91 asihle isimo. Ngasho before ngathi i-31 17 senhlizweni yami. Ngizoqala ukukhuleka ngelinye ilanga makuthiwa abantu base-31 bayasebenza. Abantu base-31 banamanzi nama-toilet nogesi. Kodwa kumnandi ogesi sekuyaqaqa manje. Ngoba sathi la isikhathi steering committee kuzoba ima-tsheni substation ezofakela wonke imizi ugesi. Laba babili aba-steering committee abakhethwa le-31 kumele babenze ubulungiswa baqashwa lapho babuye babize umphakathi ube khona qashwa abantu la. Ngoba babevalela ngaphandle i-31 bejikelo o6 no12 nanani. So actually ukuthi wonke umuntu ulambile silambe zonke. Okunye akuvezile uthi bazophonsela insolelo uhulumeni ukuthi mayekhala abantu izindlu
akube ukuthi wakhela abantu izindlu ezinesithunzi. Sifuna futhi nokufaka inselelo kuhulumeni wakithi ukuthi inanti ukuhlobo lezindlu esilifunayo ukuthi mabenzela abantu uxhaso noma izindlu ukufihla ikhanda kube lo hlobo nje oletha isithunzi ujabule nokukhomba into kusekhaya la. Ikona ke ngokwesifisa ukwenza sithi imshuga siyasakaqedi ke sifuna nje ushaya uKhisimusi sebengenile phakathi sekhanya konke into kusana sekunamathiles nezitofu kube ukuthi kube ekhaya nje eliphelele. Sathembisa futhi ukuthi lolu hlobo lolu lezindlu sizolihambisa futhi silipromote kuyo yonke indawo ukuze uhulumeni aqala sithathe serious. Iyona ke le inselelo sifakayo. Ukhetho luzoba ngoFebruwari ngonyaka ozayo. Kodwa kwesibisi ngeseNewcastle. Ukuzama ukuxosha ikati eziko, ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho kanye nezokuvakasha esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma unikelele izaguga ngezijumbane zokudla kanye nezingubo zokulala. Ekhuluma ke neziko lezindaba ungqongqoshe uthi ke isikhathi sikaKhisimusi noNcibijane isikhathi ke sokubuyisela emphakathini ukuze wonke umuntu ezokwazi ukubeka ibhodo eziko. Kunekelelwe izaguga ezingama250 eziqhamuka emakhaya antulayo. Usheshe wafika uKhisimusi kwizaguga zaseMzumbe ogwini oluseningizimu nesifundazi KwaZulu-Natal njengoba ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha ebanikelele ngeglosa kanye nezingubo zokulala. uSiboniso Duma uthi kubalekile ukubuyisela emphakathini ikakhulukazi ngalesi sikhathi sikaKhisimusi ukuze bonke abantu balale bedlile. Kubalekile ke ukuthi ke uma sekufikele izikhathi zamaholiday siyafisa ukuthi sihlanganyele nabo bonke abanye abantu bakithi basuke bengenawo uKhisimusi kuba ngcono ke ukuthi ke sihlanganyele sisonke bekhona izipho ezincane sozithola. Niyakhumbula ukuthi kudala kusadliwa ngolidala bekuyaye ukuthi ke kube khona kuhanjwe kungena umuzi nomuzi. Njengamanje ke isimo sempilo yethu sithanda ukwehla kweminye imizi kuba ngcono ukuthi nabogogo sibajabulise nala abahlala ngabodwana bakwazi ukuthi bahlomule. Uhulumeni ke through operation Sukumasakhe neministry sicabanga ukuthi kuzibe right ukuthi si-identify indawo le ezalwe khona ke uMEC endaweni yaseMzumbe ka ward 19 siwabiza wonke nje ama ward akhona ukuthi azohlanganyela kanye nathi sibungaze lo suku olukhulu kangaka. Siyajabula kakhulu. Ube sehlaba ikhwelo kosomabhizinisi ukuthi nabo baphonse esivivaneni ikakhulukazi kwimiphakathi edonsa kanzima. Afrika into ebadimenza ukuthi ayiphambili nebusiness lakho umunekela kakhulu uthola more profit nje liyatshaleka ekutheni lichume laziwe kube baningi nabantu abazokwazi balikhulekela. So siyafisa nje ukuthi sihlanganyele sisonke ukuthi laba benenhlanhla ukuthi unyaka wa2022 uhambe kangcono babakhumbule abantu abazola bengadlile ukuze usuku laKhisimusi wonke umuntu ehlisa lijabulele noma uqala unyaka omusha wa2023 abebusekile. Kodwa ke singakhohlwa ukuthi sibeke imali ukuthi uma uqala unyaka izingane zibuyele esikoleni. Laba futhi abanamandla abanamagala angcono bakhumbula ukuthengela laba abangakwazi ukuzithengela ama uniform izicathulo nestationery ukulekela nje ukuthi angabikho umuntu ozohlala ekhaya nxa ukuthi akakwazanga ukusizakala. Umthombeni ubese ekhipha isiyalo ikakhulukazi kwintsha ukuthi uma ijabula izibheke nalezo ohambele emabhishi ijabula izibheke bangasebenzisi uphuzo oludakayo bese bengena emgaqweni. Uphuzo oludakayo liyingozi liyasiqeda isizwe nama drugs ayasiqeda isizwe. Isizwe sithuthukayo usibona ukuthi sibumbane sikwazi ukuthi ke sizikhulume lezinto sikwazi ukuthi noma sijabula kodwa sazi ukuthi impilo ayiphelele ekutheni usojabule ngosuku olodwa kodwa kusekhona into efanele iqhubeke ukushiya ilegacy. Siyohambela ke nakhona wonke ama beaches akhona KwaZulu-Natal sihambe sibabheka abantu ukuthi abantu noma bejabula bajabule bazithibe bakukhumbule ukuthi impilo ibalekile bakwazi nalabo abafana ba drive ukuthi banga drive kodwa phinde bathinte nophuzo oludakayo bakwazi bahlalisane bakwazi ukuthi isimo sethu sonke siyabadinga ukubabona bonke bengena kunyaka ka2023 bephephile. Izaguga ezinikelelwe zithi zijabule kakhulu ngalomnikelo kanti ziphawule kanje. Ngoba sifikile la sijabule ngendlela eyisimanga ngoba sibona izinto izingubo esingakaze siyibone oblanket. Sibona ukudla okuyisimanga okuningi ngendlela emangalisayo ukuthi ukhombisa ukuthi uyasithanda endaweni ufuna sifudumala ufuna sidle uKhisimusi nombani nokade engenako athole ukudla azokudla ngoKhisimusi. Siyabonga kakhulu lolu suku ukuthina kade silindele sithe masizwa nje ukuthi ingane yethu yeza sajabula ngalolu hlobo. Hayi ukuthi uthe ngoba ukuba beyethanda indlu yakubo ngabe ungena ezindlini zakubo wasibusisa sodwa kodwa uthe ufuna ukuzobusisa
umnafu wonke indawo yakhe yonke akhulele kuyona. Siyabonga. Igrocery le sibona namhlanje asiqali iminyaka yonke usibonisa yasijabulisa. Usibonisa yena usithengela ublanket siyafudumala asigodolwa thina emthwalume. Thina emthwalume asilambi. Sijabule kakhulu lento eyenziwe umntwana wendawo usiboniso Duma ubeyenza ingaqamile ngendlela ukuthi ke esesemncane esesephansi lingavelile manje uphinde wathola amandla ukuthi athole lesikhundla esikhulu kuhulumeni ukuthi ke yonke into yakhe ihambe phezulu ibonakala singabantu abadala uma sina citizen sijabule kakhulu sisele ngisho imlomo yokuthi simbonge futhi simcelela futhi ukuthi kulesikhundla kusona izikhundla ziningi ezikhona kuhulumeni siyafisa ukuthi uNkulunkulu amgcina amkhusele sifuna agcine engenile ebe upresident sibe nopresident nathi la emthwalume simthanda kakhulu lo mntwana futhi ungumuntu odlekayo ungumuntu kubantu abancane nabadala omnandi oyinto zonke ezindabeni ze1KZNTV kubikuza amando sicele ngisemzumbi khulu kuqushiwe etolo asibone masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi ezindabeni nazi esithi yizo ezihamba phambili. Bakhala ngezethembiso abaseNewcastle. Kukhuthazwa ukwelula isandla kwabaswele. Umphathi wesiteshi sikamabonakude somphakathi okuyisona kuphela kwaZulu Natal i1KZNTV umfundisi uEdwin Mncwango usefisela ababukeli balesiteshi okuhle kodwa njengoba ke kusasa kubungazwa usuku lukaKhisimusi. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba umpangazitha uphindeke wathembisa ababukeli balesiteshi izinhlelo ezintsha kusukela ngonyaka ozayo kubalwa ke nohlelo lwesilo samaZulu ebukhosini olukhuzi ibuya. Ngiyintokozo nenjabulo kakhulu ukuthi ke imanagement la ekhaya ifisele ababukeli kakhulu ngoba ibona ababaleke kakhulu kuthina asilutho ngaphandle kwabo si-exista nje ngoba babusina ababukeli kuyasijabulisa inamba sibona zikhuphuka ababukeli so ingakho kakhulukazi nje safisa ukuthi ke ba-enjoy kahle kusasa siyazi ukuthi ke kuphekiwe kubhakiwe awu bakhona bavovayo kuningi nje okwenzekalayo kwazi usuku olukhulu kusasa kodwa sijabuleni injabulo enye eqala kahle ke iphele sokukhalwa asifisa ukuthi kukhalwe kodwa asifisa ukujabula umuzi nomuzi abathintayo bathinta babuye nganeno nokuthi nje sigadane izinsuku zimbi siye kuba luvanzi lokugcwala kakhulu umuntu ongazi ukuthi uyaphila nawe uyayihlenyoka ungena imizi nemizi asiphatheni kahle nje ngoba siyafisa ukuthi singene sonke onyakeni omusha. Cha kubantu ababukeli be1KZNTV sibuyisile uhlelo sithi ke ebukhosini. Lolo hlelo libaluleke kakhulu ngoba silandela ubayede la sokuyihamba khona njengoba sasenza namdlongobani. Kanjalo ke ubayede isilo sethu esikhulu sesithandayo sisiba la khona siyasilandela. Lolo hlelo ke silibuyisile emoyeni ngoba besilinda ukuthi ke kube nomcimbi wesilo ngokusemthethweni sicotshwe kwenzeke konke kuyimali siqala ukwenza inhlelo zokuthi ke sisense sibuyisele ke i1KZNTV and kuyintokozo kakhulu ngoba abantu bazokwazi ukubona isilo sikhuthele sinama projects amaningi i1KZN iyakwazi ukuthi ikuveze lokho kodwa ke njenge stage esamba kakhulu ngifuna ukusho ukuthi ngithi danko indlela esebenza ngayo i-support from emphakathini kanjalo nathi inhlelweni zethu siyakhula kakhulu kangangoba kulonyaka nje kodwa sikwazi ukukhava imicimbi la isilo sasingena khona esibayeni sasikhava live kusho ukukhula lokho sasuka kwabasenyokeni kwasuka kwabase Moses Mabhida zonke lezo ndawo lezo besikhava live beyimicimbi kahulumeni shamthetho kube uDandi July awungabalani nyekeni meaning zonke lezo ndawo eziningi besikhava live ukukhula kwechannel nansi nje neNC Nazareth umsindo lobukhona lapha kukhethu bagcina ke baphumelele besikhona futhi nakhona egoli ngithi ithimba lethu belilapha ngoba akukho la singafike khona ukuzoxoshela indaba be-update umphakathi be-update ababukeli live futhi nakhona kusho ukuthi ke cha bo cebekhulu asibancinyane siyakhula kwasiza ukuthi izinto zethu cebekhulu sizenze kahle singajahi noma umuntu ayengaboni ukuthi hawo lapha babhekiphi kodwa nje kancane and impela sesiyayibuka ukuthi hayibo siyarapha ama shoulders no newsroom no SABC no
i-NCA kanjalo we are there as a channel kuyasijabulisa kodwa it because of support esithola emphakathini. Ngifuna uqala ukubonga ababukeli qala indlela abasupporta ngakhona ukuthi asiqhubekeni sibambaneni ngezandla nganza kwethu singalahlani. Bese kuthi ke ngiphinde ngibonga ama stakeholders, ngibonga ama board members ethu indlela esebenza mnandi ngayo ne management team yala ekhaya ngisazodlula ngapha ne staff esebenza 24 hours ingane zami Nkosi Mayilali zehla zenyuka imoto zala ekhaya seyibonana emgwaqeni ngathi Uber indlela ezisebenza ngakhona siyasebenza which is good. Siyakubonga lokho kakhulu umfutho abawufakayo ngoba ibona i-channel ukuthi iyaqhubeka phambili and sibaphethe kahle. Emveni kalokho ngibonga ama stakeholders ethu indlela esebenza kahle ngayo nomasipala uhulumeni kanjalo nama ngeke ukubala yo multi choice DSTV sibambene kahle nawo newsroom sine partnership enhle kakhulu kube local companies ezikhona RPM ziningi ezikhona locally sibambisene kahle futhi nazo kube ama NGOs zomphakathi sibambisene futhi kahle kakhulu nabo inhlaka nje ekhona kahulumeni eziningi sibambisene nazo ngeke singabonge o social development ekhona la eBay namanye sikuhle ukusebenzisana kwethu and siyafisa ukubonga kakhulu isupport abebasinike yona ukuthi asiqhubekeni nangonyaka ozayo futhi sisebenzeni sephambili. Umndeni wakwaJileke Hammarsdale ungomunye wasinteka kakhulu ngesikhathi ezikhukhula kwaZulu-Natal njengoba kwashona amalunga amahlanu okuyindodakazi kanye nabazukulu abane. Sithimba lezindaba ze1KZNTV sihambele lo mndeni lapho uhlala khona emishini khona eHammarsdale ukuyoza ukuthi zikhona yini izinhlelo zokuthi uthole ukwakhelwa kwazise sekuphela isikhathi eside. Isimo sezimvula ezinamandla ezazihambisana nezikhukhula zacekela phansi ikhaya lakwaJileka elalakhiwe ngezansi kwaJantshi wesitimela. Umuzi wabhidlika waphela kwashona abantu abahlanu abacindezeleka kanti ngenhlanhla bazothola ukukhosela emishini abakhonza kuyona. Ukusukela ngo-April ngiyacabanga siqalile ukuhlala la emishini nomshopho osivelela. Cabanga ukuthi kwenzeka konke same time ukuthi simuve la hlala khona seza la emishini. Cabanga ukuthi noma ngabali ngoba lento iyangistressa kakhulu. Ngicabanga ukuthi usuphelile 8 months. Ngicabanga it's almost a year nje. Unyaka usuzophela. uJileka uthe ukuhlala lapha kuphazamise izifiso zabo. Ukuhlala la kumise yonke into besifisa as a family ukuthi mhlambe besidinga ukuthi sakhumuzi sothuthukise sesibaningi sidinga ukuthi extend ama room so nje ama planet ama kanjalo nokuthi mhlambe kwavele nje kwami ingqondo nokuthi kumele ngike ngahlala nje ngangayi emsebenzini ngoba ngize ngancengwa yiyona iboss yazi ukuthi umqondo wami uzube right fake ngokukhiphe busy nje kuvele kwama yonke into kahle ngingazi noma mhlambe ikusasa likhona but ngenxa yokuthi abagcotshwa bebekhona bakwazile basimukela basingenisa ngoba besingasakhonzi kahle basimukela njengoba behlalise la bathi nasenkonzweni samukelekile ukuthi singangena ngaphakathi so njengoba beshumayele etempeleni siyakheka nje impilo yaqhubeka kanjalo ngoba nami ngibuyelile emsebenzini njengamanje. Uthe ukubuyela emsebenzini kubuyisa yonke imjunju. Akulula khona ukuhlangana nabantu ngoba ibona abakhumbuzayo kakhulu ngoba nawe ngisho uwedwa kuyafika lawo ma minutes la ukuthi hayi khona into eyenzeka ibhlungu uyafikelwa nje ulobo bhlungu ngaleso sikhathi nalabantu belokho bekudabukela kodwa ehambeni kwesikhathi nje sekuphelile 3 months ekungcono akusafani. Usizo lwahulumeni uthe alizange lifinyelele ezandleni zabo. Alukho usizo ngaphandle kokuthi uhulumeni uthi wasingcwabela wafaka imali ecebo lethu wena nje eqondene nathi ayikho okuseze kuthina esikubonayo ukuthi okay ilokho uhulumeni asisiza ngakho. Zikalala phela efikile lapha ekhaya wathembisa ngokuthi uzothumela ama social worker ukuthi ama social worker azolukhuza azosikhanselisha azafika azoswabona ama social worker azosikhanselisha nokuthi uhulumeni yonke lento le esiyenzekile isithathwa njenge disaster. Uhulumeni usephethe yonke lento so ngoba mina ngangidlala masingcwabisana engakubona kakhulu
nayo le mali eyangena shuthi ngiyabona ukuthi kwabenefisa kakhulu uLukhuzana ucebo lwethu because mina imoto ngoba nami bengidlala ebanki umasingcwabisane imina ngikhokhela igrosa yathengwa yimina nemali yafakwa uma ngosuthi ubuthelezi ikakhulukazi ngosuku lomngcwabo kwasebenza kakhulu leyo mali because ecebo lethu abasayibali le ndaba yokuthi usisiwami ubeyimember yabo nabo khona imali abayithathile igcina imali uma engasayitholi yonke sekukhona nemali abayithumelayo baphinde bayidonsa futhi bayireverse kubona sazi nathi ukuthi kwenzakalani. Uhlelo lokwakhiwa kwezindlu zesikhashana alizange liqhubeke. Enye into uhulumeni besithembise yona ngoba khona kade besifonela ngendaba zezindlu laba bathi abaka housing ebegcine bethe bekhuluma namaphoyisa lapha phezulu police station ukuthi bazosakhela umahamba nendlwane lapha eSankontshi. So leyo ndawo le kubagcine nje bethule kanjalo akaze kube khona uqhubela phambili ukuthi mhlambe kwenzeka kanjani ngendaba yalezo zindlu. Kwase kuba khona uyani ke uyena kube sithembisile ngoba useze waletha neplan yomuzi because uma wacela ukwakhelwa la ngoba ngindlela kuyiyona ekhaya ukuthi mhlambe kusangaphinde kwenzeke enye ingozi ngoba sengathi sakhe endaweni engozi. So utholile lapha isite abagcojo bamnikezile kodwa neplan isikhona. Kwase kufika abasecebo lethu obathi bathi yini kambe nabo bayilabo basi ecebo lethu foundation sabaxhumanisa noYani ke kusathuleke kanjalo behambisana nabaka Mr Price basathule kanjalo sase sibaxhumanisa noYani asazi ukuthi bakhuluma bathini ngoba sabatshela ukuthi uYani uyena owenza amalungiselelo okusakhela. Abantwana baphazamiseka esikoleni kepha bakwazile ukuthi baphase. Sijabulile kakhulu kodwa ngoSeptember bekukubi kakhulu u3rd term because lo munye bake bakhala ngayo uJune lo kasisiwami esikoleni ukuthi unenkinga and uyahlupha and ushaya ezinye izingane nje aggressive kodwa usisiwami wayesikoleni wayelungisa uphasile ke uphase kahle kakhulu and bonke baphasile uAmahle uphasile uNtando uphasile uLisa uyaka grade R uphasile kanti nayo bengekho right bebekhala ngayo ukuthi uhleze ekhala ecrash bengakwazi ukulokhuza ukufunda kahle kodwa nje bonke baphasile sesilinda uAyanda ke ngoba yena benza umatric asazonza kanjani. Trophy ayilabo abahambile abathathwa ngithi bebedlala ukarate bejima ukarate so kufikile labantu laba babaphethe babazobenzela memorial service base bekhipha lama trophy abo. uJileka uthe abawubungaza uKhisimusi ngenxa yenkolo yabo ubese eqhubeka ebonga kakhulu bonke abame nabo ngesikhathi sobunzima. uKhisimusi kahle ngoba sikhonza nje kamoya uKhisimusi asudli celebrate kahle nje kuyafana sidlulisa ukubonga okukhulu kakhulu ngithi uNkulunkulu ababusise ngoba ngempela kwakunokudideka okuningi emqondweni yabo nje sasingena impahla singena lutho singazi nokuthi sizoqalaphi sishoniphi kodwa ngenxa yabantu uNkulunkulu asilethele bona empilweni zethu yabona namhlanje siyakwazi ukuhleka kakhulukazi uYani ngoba uyena okwazile ukusilethela ne-social work elisikhanselile yenza ningane counseling nalabo abaletha ama-toys nje uLisa uright ngenxa yabo even nanje ukuthi abantu bazivakashele kusho ukukhulu lokho kubona abantu phambi kwakho nje ngithi uNkulunkulu ababusise kakhulu siyabonga kakhulu bakwenze kuthina ngathi bengakwenza nakwabanye. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseHamas Daily. Ake siye ngasezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi nazi izindaba ezihamba phambili usukwini lanamhlanje. Bakhala ngezethembiso abaseNewcastle. Kukhuthazwa ukwelula isandla kwabaswele. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Irandi liwu-17.09 maliqhathaniswa nedola lasemelika, libe ngu-20.58 maliqhathaniswa nopondo waseBritain, liphinde ke libe u-18.13 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,795.99 i-ounce, kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$80.98 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Emva kokuba iqembu lesizwe lakuleli likanobhutshuzwayo iBafana Bafana inqobe umdlalo wayo neMozambique yaphindeke futhi yadlala ngokulingana neBotswana, ikeliswe unumber 67 kuhlulo amaqembu akeliswe yiFIFA. Leli qembu liqeqeshwa uHugo Bros lihleli ke endaweni ye-12 kumazwe ase-Afrika. Ukuhluleka ke kwaleli qembu ukungena kumqhudelwano we-AFCON kanjalo ke neyakwindebe yomhlaba, ezinye zezinto ezidale ukuthi ke lihluleke ukusuka kule ndawo elikeliswe kuyona njengoba ke ngonyaka u2021 belikuyo futhi le ndawo. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukele kungaka ebese kuphathele kona, sihlangabeze futhi ngokuzayo.